Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuvalwe amehlo okwenzeka isiphihli sengozi emgwaqeni uN2 uphongolo ngasesitilo ngesikhathi kutholana phezulu iloli elithwala ilahle kanye neFord Ranger idouble cab bese kuba isingle cab. Ngilibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijone lelikhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kuvalwe amehlo okwenzeka isiphihli sengozi ku-N2 ophongolo ngasesitilo ngesikhathi kutholana phezulu iloli elithwala amalahle kanye nohlobo lemonti Ford Ranger double cab kanye nesingle cab. Imbangela yengozi namanje ayikaziwa kanti ke nesibalo sabadlula emhlabeni besingaka aqinisekiswa njengoba kubhizi kutakulwa bona abathe babandakanyeka kule ngozi. Abantu basale beshaqekile ezinkundleni zokuxhumana badlulisa amazwi enduduzo ahlukahlukene. Unkosi kayihluleki King Dlovu uthe sengathi uNkulunkulu angathela umusa ngoba adlulile emhlabeni nemndeni yabo iphole amanqeba. uPrethineli Sibi uthe awukodwa Nkosi kwaze kwabhlungu isiphihli esingaka ngabe soneni kubani. uMamphodi imputhi awunkosi kwaze kwabhlungu itraffic elana iyamangalisa nathi dlule kwenzekile sengathi moya yabashonile bengalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi tutu kwemndeni nesihlobo esithe zalahlekelwa abathandiweyo bazo sengathi ke nemoya yabadlulile ngalala ngokukhulu ukuthula. Nathi njenge themba lezwide media sithi tutu emndenini elahlekelwe izihlobo. Bafethu ngizofisa mina ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina ndiye ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.